Sanibonani bantu bakaNkulunkulu noma kuphi lapho nikhona. Ngicela nimekela nonke ngegama elihle leNkosi yethu ethandekayo enguJesu Kristu. Kukhona umlayezo wethemba enginiphathele wona engifisa ukuthi ngabelane nani ngawo. Lo mlayezo ungenzeka uhlumelelise ithemba kubo bonke abezwayo le nkonzo emfushane. Lokhu ngikwenza ngoba sekubonakele ukuthi into eyimpilo yomuntu kahle kahle ithemba. Ngaphandle kwethemba umuntu akaphili. Ngeke nje wenze lutho uma ithemba lingekho. Ngakho-ke uma sibheka okwenzakalayo kulesi sikhathi, kuthanda ukuthi kube yinto efuna ukuphazamisa kakhulu ekuthembeni. Bese siba ngabantu abathukile, abantu abasabayo, abantu abalahla ithemba, abantu abanemicabango eminingi enza ukuthi kungabikho kahle ukuqonda ukuthi impilo yenze njani uma yenza kanje. Kukhona ukuthi sifunde amazwi athile lapha kule ncwadi engiyiphethe izwi kaNkulunkulu. Incwadi engicela ukumemela kuyo ilotshwa ngumpostoli uPawulu kwabaseEfesu, isahluko lesi-5. Sifunda ivesi lika-14 sibe laphana evesini lika-17. Amazwi afundeka kanje athi-ke uma lamazwi ngiwabheka namhlanje, athi ngalokho uthi phaphama wena oleleyo, uvuke kwabafileyo, uKristu uza kukukhanyisa. Ngakho-ke bhekisisani ukuthi nihamba kanjani, kungabi njengabangahlakaniphile, kepha njengabahlakaniphileyo, nithengisise isikhathi ngokuba izikhathi zimbi. Ngakho mayiqhubeka verse 17 wethu uthi ningabi iziwula kodwa qondani okuyintando yenkosi. Kulamazwi umpostoli uPawulu asilobele wona, singathola ukuthi njengabantu vele abasekholweni, naye uPawulu ulobele ibandla elabe liphila endaweni yase-Efesu ukuthi lenze izinto ngendlela efanele. Okokuqala nje ukhuluma ngoKristu okuyena okhuluma nathi umlayezo wakhe omuhle wethemba, umlayezo ukuthi asivuke kwabafile noma-ke ebuthongweni, siphaphame. And masiphaphama ebuthongweni bethu bese-ke sivuma ukukhanyiswa uKristu, ngoba uyena ophethe ukukhanya kwempela nokukhanya kwezwe, ukhanya kwafika ezokhethela bonke abantu. Nanxa abanye bengakubona ukukhanya kodwa khona ukuthi yisitha siyabavala amehlo abantu bangakubona ukukhanya nguKristu okufikile ezweni. Ithi-ke iBhayibheli uma sovuka lapha kwabafileyo noma kwabalele uKristu usikhanyisa. Ngithi-ke mina ithemba lapho-ke kuthenini, uma usukhanyiswa uKristu usuwumuntu manje osekukhanyeni. Ukukhanya-ke kukodwa nje kubuyisa ithemba lokuthi umuntu ongazi ukuthi wenzani empilweni, nongazi ukuthi uthatha ini enzeni, kodwa ngumuntu okuqondayo lokhu engisuke ngikwenza ngoba ngiyaqonda ukuthi uNkulunkulu ungikhanyisile, ungivusile kwabaleleyo. Uvuka kwabaleleyo-ke kuchaza ukuthi vuka ethembeni. Musa ukulala lingabikho ithemba bese uba umuntu ofile, ngoba ngaphandle kwethemba umuntu usuke efana nomuntu ofile. Ikhona inkulumo engayizwa esikhathini esiphambili encwadini ethile, uma ngiyifundela nje, yathi le ncwadi umuntu angaphila amahora engazange aphuze amanzi angafi. Yathi le ncwadi umuntu angaphila iy'nsuku angazange adle ukudla, kodwa ngeke aphile umuntu uma lingekho ithemba. Umzuzu nje owodwa mkhulu kakhulu uma ngabe lingekho ithemba emntwini. Ngakho-ke asiqhubeke namazwi ethu athi-ke uma ngabe sivuswa uKristu esikhanyisa njengabantwana bakaNkulunkulu, sivuka abafileyo. Ithi-ke siqaphele ukuthi sihamba kanjani, sithengiseke isikhathi. Uma ubheka-ke kucishe kungele ukuthi nje khaxa akushoyo umpostoli uPawulu esikhathini samanje la kuqhabuke khona isifo noma igciwane okuthiwa i-COVID-19, okungukuthi kuthiwa futhi lesifo lesi sesihamba umhlaba wonke nasezweni lakithi sesesifikile eSouth Africa. Kuqhamukile-ke isimo sokuthi kucelwe kusukela mhla ka-27 kunyanga kaNdasa noma-ke uMarch kuya-ke ku-April 16 ukuthi ngesithi kuyiqoqa njengabantu eSouth Africa hleze nomhlaba wonke. Yikho ukuqaphela kuhamba ngokomzimba qobo lwakho ukuthi
ubheke ukuthi uhamba kanjani njengoba kuthiwa siyigcine endlini ukuze sikwazi ukubalekela ukwanda kwegciwane. Asiqaphele ngempela sihamba kanjani, singabi njengeyiwula sithi hayi asinandaba thina, sibe njengabantu abahlakaniphileyo abazokwazi ukuthi baqaphele okuyintando yenkosi. Inkosi kithi uma kuthiwa asihlanzeke ngempela masihlanzeke, sigeze lezi zandla zethu, siphinde futhi senze konke okuyizaba zokuyigcina sihlanzekile, and siphinde futhi senze lokho sitshelwa khona, sishiye ibanga phakathi kwethu nomunye umuntu. Siphinde futhi sitshelwe ukuthi asingagcaluzi sigcwale zonke iy'ndawo, asiqoqeke ngempela sibe sendlini. Uma uphuma ekhaya, phuma ngoba kunesidingo futhi wenze okuthile ubuye uze ekhaya. Lokho kuqaphela ukuthi uhamba kanjani. Uma sengiqoqa inkulumo yami ngifuna ukuyiphetha ngokuthi ithemba lithi vuka wena okabaleleyo, uKristu uzokukhanyisa. Uma usukhanyiswa uKristu, ngeke ne-coronavirus ikwazi ukwenza utho kuwe. Noma ingafika, uKristu uzokwazi abe namandla ngoba unegunya phezu kwezifo, unegunya phezu kwakho konke okukhona nemvelo qobo la yamlalela. Sengathi kungaba nethemba, lingaphathi ithemba kuwena. Lawo ngamazwi ami engicela ukuthi wathathele eduze kwakho, waqaphele futhi wasebenzise namhlanje azokusiza uyaphambili. Bhekana nesi sikhathi esinzima ngethemba. Inkosi ikubusise, asivalele inkonzo ngomkhuleko omfushane. Baba wethu omuhle usezulwini, sinikela wonke umuntu eSouth Africa ngalesi sikhathi, kungaba abaphathi bezwe, kungaba Nkosi umphakathi uqobo ngokwemikhakha eyehlukeneyo neyingqinamba eqhamukile ngenxa yegciwane eligcwele eliqhamukayo nelibalekelwayo. Siyazi ukuthi abanye kunzima kakhulu, baphila ngokuthi bayisebenze ngalesi sikhathi abakwazi ukuyisebenza. Yenza icebo ngalabo bantu Nkosi ukuthi bathole impilo yabo izamazameka esimeni esinjenganalesi. Siyacela ke Nkosi ukuthi noma bekukhulu ebulethayo leli gciwane ephakathini, kodwa lingaqedi ithemba, nokuthi ke sivuswe nguwe ekwesabeni isiqiniso, siphe isibili. Sicela ngokhona egameni lakho, busatala bakho ke bonke abalithole lokuzwa lenkonzo baqiniswe ngayo ngegama elihle lenkosi uJesu, bonga manje nobonga phakade. Amen.